bafo. Awe msala wami baba. Ngihamba kanjani? Kamba kahle ngena baba. Lapha. Ku-right bafo mfethu. Right. Sikubambe lesikhwama. Msala wami isikhwama esingaka. Phela i-drop yonke le. Uthi ngisibeke ngala msala. Sikho nesidingo sokuthenga i-drop makunje. Right masila msala wami. Hayi kuhle Kamba kahle kodwa. Hayi ku-right. Msala wami sungazifika kusengangaka bakuxoshile nemakhaya. Awuze umagazi uthini bethu hayi ukuthi ngixoshiwe nawe uyayazi impilo yasemakhaya ukuthi sivuka kanye nezinkukhu phela kufanele mzala wami ufike kuseni kanje khamve imoto zo4 phela ekuseni kodwa mzali lona ke idlala le sohlalisana nje kamnandi kodwa leThekwini kuyaphansi usigele wagcina iqhubeka kanjani yabonayo umagazi ngishaya isikhonkosini ukubuza ukuthi kanjani isigele njengoba wazi-ke nawe mfethu ukuthi umatric vele ngawushaya kamnandi so njengoba ngize la eThekwini nami vele ngizoncikela khona lokho mfethu ukuthi ngifuna isigele la manje yabo Hayike gazi-ke sehlala kunethezeka la senishwile ashaye indawo ukuze ubone ney'ngane labo ya nami ngithi kushawa umoya nje umqondo uqaqele bona sani imikondo ingane zasemakhaya Hello. Yini unakelephi? Kodwa sipheyini kwenzekeni? Hayi khona kwenzekala usawubona zikhiphani kwenzekani? I know wena sister yazi ulimali besidlala naye ibhola wabese wawela phezulu kwebhodlela wasalimala. Uzadlala ibhola nje kwaphela mncane nibadala bedlala kanjani nini ibhola? Uyazi usasinalo utho lekha senze njani manje? Uyama ulimele ngenze njani ke mina? Yini engizoyenza? Tshela mina uthini engizoyenza? Uyazi uma wakho angishiya nginalutho ngigadana nawe. Ngenze njani imali ukesibhedlela ayikho ngingithathe ngihlanganise nani siphe yini kuhlubile ungezo uzulana abadala umdala phela lo ngenze njani mina awutshela mina usenza ngingasikhathi nje sesicef wona ukuthatha kwenzeke ngifuna ukwazi kahle manje ngingaba ngisidini ngitshela ngenze njani ngaphela imali esibhedlela ayibe ayikho lekhaya hayi masayixosela hayi no seswami sidingo sesibhedlela sikho ngowasemakhaya mina bangibiza umkhaya for ukudlala ngizomlungisa umfana ngicela ningilinda nje ninginikeza ama-minishana ngiyabona bamba lapho
Sengihambe ngabuya ke sisi. Yini manje ngiqhamuka la inuka ngambi yangaka? Kuyini kona lokho ke mfana? Uyabona leli khambi dadewethu. Uyabona uma ngathiwa izinyanga zalapha eAfrika ziyalibona. Zingagcwala bu la. Uyabona phela leli isilonda. Isivala hlala phambi. Leli silonda lisivala insuku ezintathu. Sekuphelile finish. Uzobona. Ngizomenza. Yabona? Wazifana. Yazi ke mfana umzulu. Ukuthi ngifice kabi ngiphuzina umkhuhlane. Ngiyoda ngisanemibuzo eminingi. Kodwa ngisasengubuza lo. Awungitshele. Njengoba unesilonda kade elimala uphuma igazi, usiko noma umkhuba wangakini ukuthi umuntu mabe nesilonda akasaklina loklina nje sigezwe ke nje ungcono. Sibehlikiswe nje kahlekizwe. Cha phela dadewethu. Uyabona lolu usiko lolu esakhula ngalo. Ukuthi manje ngoba phela nina senifundile senila bhekathi ngisesila hamba ngesinto. Yiko lokhu okwenza ukuthi manje sesifuna ukuthi ingane imilimala itho thina sakhula silashwa ngenhlabathi. Ukuthi makuphuma igazi thathu uthi mba inhlabathi. Kuphele konke lokhu. Yabona uzobona. Uzobona ngiyakutshela. Hayi uzangalana. Ngatulana mfethu. Sihambe waziwabuya. Uhambe kanjani? Hayi wena bafo mfethu ngimashile ngathi mangifika lapha mfethu bangigaxa kwi-waiting list yabo. Bathi angihambe mfethu ngizothinta mase ukuthi yonke into right ngizobizwa kahle. Okay. Yeah. Kodwa sona usitholile vese. Yeah, sona ngiyathembisa mfethu ngoba bethe nje bazongithinta yabo. Okay, hayi ngcono okuright-ke ukuthi masitholile isikole. Yeah. Ukuze uqhubeke nezifundo zakho yabo. Nina abantu. Manje awusho bafo phela mzala nawe phela ngiyakhumbula ukuthi esikoleni wawungeva uhlakanipha ubulala abantu. Hayi isikole ngasiye mina ngabesane ngajaha imali mzala. Leso ngasayitholile manje. Mfethu manje uhlanganisa kanjani vele uyivusaphi imali makanje la eThekwini? Ayusazobona ehambeni wesikhathi mhlawumbe usazobona ukuthi imali ngihlanganisa kanjani ngoba ukhona futhi ngihlala nawe nasendlini. Hayi khona kezwakala mfethu. Asikodwa akukho nzima kakhulu mzala. Hayi yahlangana yona. Hayi imali mfethu nawe yazi akekho umuntu ongayithandi imali. Yabo. Ukuthi indlela ehlanganiswa ngayo ke sibuye singayithandi thina siphuma emakhaya yabo. Kodwa nje umuntu umehlanganisa imali ngamandla akhe ayilokho kuyasijabulisa. Plus ngihlanganisa ngamandla ami ke mzala kodwa ngoba ukhona nje uzobona kahle. Wemzala uthi ngihambe ngiyophumula ekade ngihambe eThekwini ngihamba ngiduke inkulu naye into hayibo. Uduka eThekwini. Inkulu yanto mzala ngaduka ngisaboni ngiyabuza. Kufanele mzala wazona ukuyobheka inkobo mzala. Wena njani? Sharp. Ngifonele ekhaya, ngifonele ioledi. Yebo mama njani? Hayi siyaphila. Nangithi ngikufonele phela ngibuya esikoleni ngoba kade ngiyobheka isikole. Hayi khona kuyathembisa impela ngoba ngifikile lapha naye babese bangifaka kwi-waiting list. Hayi kuyathembisa niyaphila kodwa nini ekhaya. Hayi kuhleke maniphila ma. Hayi ke ma inkinga ngizolokhu ngithinta ngikutshela ukuthi kuhamba kanjani. Hayi ngiyabonga senosala kahle. Yebo. Ngiyasebenza ngila. Lo.
Oh, phela ma. Hey, ma wena man. Ngenzeni manje? Hayi yini manje? Ngikutshela la. Hey wani uthatha bona. Hawu. Ya ndoda ngizokubheka la ukuthi izinto hamba kanjani. Nje kwenze kusakhatile kade kahle kwenzakalani nje. Ngizobheka lonto le. Yebo njengoba ngangishilo ukuthi ngizoyigada imoto namanje ngisayigadela. Zisa right futhi zisaphelele. Okay. Hayi ngiyabona. Ngihlala naye la endlini. Usaze ngale eThekwini usazo attend isikolo e-university. Okay. Yeah. Hayi kulungile. Nihlale kodwa ningakhanga. Angifuni indaba yokuganga la. Uma ngabe waqala waganga ngizokhipha la. Ngifaka umunye umuntu ozorent. Yebo angeke ngizenkanga. Angifuni ke inkinga ndoda. Angeke ngizenkanga mathembisi. Akhambe kahle nje kube nje ngize ngibuye. Ungabi khona inkinga ezokwenzeka. Okay. Sizwaneke njalo. Uyaqhamuka intokazi namhlanje. Elamanqamuke namhlanje. Intokazi kunjani? Ngiyaphila. Ukukhuluma lapho samncane. Kwami angani inkinga manje. Kanti inkinga yaseThekwini njani bese nangu lo mthinto ngabamba ingane ahlunga nje ukhuluma nayo. Yebo nabo abafana baseThekwini bekhombisa ukushina. Yini inkinga yakho? Hayi bophethe intombazane Baqhubana indlela yakho. Hayi bophethe intombazane iyasoft waphethe Manje uhlangana lapho wena lapho. Uhlangana lapho wena lapho. Hayi bo nje. Uhlangana lapho mfowethu, uhlangana lapho. Yabona amanantshi aseThekwini la. Hayi bo mfethu. Buka mfethu. Hey bafumfethu vuka bafumfethu. Hey. Yini? Hey. Yini manje ngisana? Hey bafumfethu yazi nomunye umjida mfethu yazi mfethu lo mjida ngimazi mfethu yabo. Uyisidudla nje mfethu lo mjida lamehla ngathi mancane mfethu. Bekwenzakalani? Yazi mfethu bafumfethu kade ngihamba mfethu yabo ngahlangana naye mfethu mangithi ngimfica mfethu ubambe ingane entombazana mfethu. Isihluku mfethu isihluku mfethu ngathi ulwa naye ingane entombazana. Nami ke mfethu ngathi ngiyazama phela mfethu ngoba angikwazi ukuvele ngidedele umuntu wesifazana bese ehlukunyezwa phambi kwethu. Ngithi ngiyazama mfethu ngikhuluma. Hayi siyani. Susifake inkingeni manje. Ibafu mfethu wena usho ukudlala mfethu. Thema ngithi ngiyazama ngikhuluma naye lo mjinda mfethu wavele wakhombisa ulaka mfethu weza kimi mfethu. Ima umenzeni umshayeli mkwazeli. Lutho mfethu bafo bengingaphethe ngisho umese bafa nguphathe umese mfethu manje inkinga mfethu yabo ilezi zinto nami engiyisebenza mfethu asish. Khuluma phela phumela obala ukhuluma. Bafo mfethu. Usaphila yena umtshedi. Akasekho mfethu. Hayi bo bafo hayi bo. Ish. Hayi bungayisho njalo njalo.
Yazi bafumbethi yazi angiphethe yazi ngidwengile ekhanda mfethu bafangazi ngenze njani Manje umenze njani? mfethu khona indawo engibeke kuyo mfethu lamtshida lapha ecashile ngifike ngamfaka phakathi. Hayi bobafu, boyibu. Ish. Yazi ufake nami phela kulezo indleko ke manje. Khona ke lanto. Muphi pho? Hayi baba, musu kudlala ngamupho lo mutatu mushi. Bafumfethu lo muntu ube la mfethu bafumfethu. Baba, awuyibhema intsango. Hayi bafuya ngazi mfethu ukuthi angibhema intsango. Awuyibhema intsango. Angibhema intsango yangazi abantu phola. Uthi umuntu umbulala umqalazi, hlamba nomuntu ukudubeza ujesu ufile kahle akafile umuntu. Qalazi umuntu. Ngoba igazi lomuntu bafumfethu akekho lo muntu bafakekho lo muntu la mfethu. Ngaphi khona? Look like hey. Jowani ukhona? Hey ubani lo? Hey mina. Hey, umsisi. Yebo. Ha ngena bakuvuliwe baba. Hey, ngikamba kanjani kanjani? Hayi kuyabheda nje. Bathini manje kwenze nje kwenzalani manje mfethu? Hayi mfethu ngithe ngithi ngibuye emsebenzini nethubani futhi uzona. Hayi. Angibambe inkunzi esikutini. Kephi La ngenyuka lapho ngendlela. Kephi la munye lana la tuzani lana nje mfethu. La maqonda nama toilet. La simashaweni la simashana phezulu. Oh, ngikwenze njani? Wasaphethe lutho nawe mfethu hawu. Mfethu bo qashule icithu isikotsheni nawo. Wathana homa nje mfethu, wathana homa straight. Wonke umholo wami mfethu imali yami engani nawo hambe nayo. Bashonele abantu mfethu kwakuphi Shona le mhlawumbe. ngazi- Sekuletha mina manje singamahupha manje mhlawumbe mfethu. Bengese imtholo bobe ngithola izolo bengese imtholo. Bethe yawe akusenani inkabe yami. Fanele sizame ukuthi sihamba basebenza ngempela la bantu hey. Hayi fanizami. Bana umsebenzi uhlomile ukuthi nathi funa la mfethu yabona nathi funa la phela mfethu. Hayi fanizami futhi nami into okuhloma ukuthi. Hayi ngempela bafaya kubukubi ngempela. Bafo upholile la. Ngipholele bafe. Hayi ngiyakubona mfethu. Hlanganisa usize nje fa. Yazini bafo mfethu yazi ngisafuna ukushaya indawo mfethu ethi ukuqaqeka mfethu. Awungiboleka imali engango 50 rand phela mayikhona. Nakho ke siyanda ufike suboleka imali. Ngabe njalo imali engizokunikeza yona ke imali yophaka ngayo. Lutho bafo mfethu into encane nje ngifuna ukuyihlanganisa. Hayi bafu. Ngizokunikeza bafu. Mfowethu yabona-ke mfowethu uyabona-ke sebenzile idlalile yazini ngizokubona. Hayi shami ngizokubona usubuya bafu. Uqula ekhaya. Ubani? Usiyanda sisi. Ngeke siyanda bazuzana ziphi. Hawu. Senibona la ekhaya. Amen njani? Hayi siyaphila sisi. Hayi sikhona nazo. Hayi sisiwamilana. Ngithe nje hayi angifike la ekhaya ngizokubona bese ngizwe ukuthi wagcina ekhambe kanjani ngomfana omncane ngoba phela leli khambe engakunika lona waba umuntu ongalitheli. Hey. Hayi, kube khona drink hayi ngabe ngiyakuthelela. Yabona nje ngibhizi nje. Hayi, umfana asizakala konaye ngangathembi. Phela akathembisa abantu laba. Abathembisi. Hayi kezwakala. Ukuhamba uthembana umbani kodwa konaye. Hayi, ingane ngiphilile. Kodwa manje njengamanje yena uphi ngoba phela ngibona ngimbona. Baphumile basayodlala futhi. Hayi kezwakala khona. Hayi manje
Ngingakwenzela itiye kodwa. Hawu ngalithokozela impela ayikho sisi. Bafo. Isiwambe wabuya ndoda. Ufunani nendoda la manje? Yini manje? Hayi le ndoda nje futhi ngishayele nje futhi sizolo ufunani wena lana? Hayi wena ngizongibuza ngifunani ngafika hlathi ukuthi ngifunani. Hayi weba ufunani. Kahle. Njida wena mfethu. Baba uzobeba. Fika hlathi ngizokubuza ufunani. Hayi boyazi uzokuwa manje. Imali. Udlakazisa manje baba. Ifuna le ndoda lana. Mfethu umngane nami lo mngane nami ugazi lami lo siyani. Ugazi wakho lo. Ya ugazi wami. Awusho lutho ukuthi ugazi wakho mina ngizomdlavazisa manje. Bafo mfethu uyena lo mjida mfethu kade ngingayizona. Yekele sisanze iqoqa kahle. Hayi no. Mfethu siyahamba ngempela. Siyahamba. Nani naletweni. Livele lishisa ilanga nawe uzongibangisela ngelanga. Hayi ngisoyilalela vele ngikhathele. Hayibo. Umzali yona into angifihlela yona le. Sho. Ula. Yini ufuna ungichazela yona bafu? Yini ngani? Awusho, uhlanganisana nalesa sidwela desila emotweni. Yini manje nabafu? Awazi. Esaba lesikwama. Yabona ke manje. Ngaba lento. Baba, awuhlangani naloyo. Yazi siseThekwini la, yazi siphatha kanjani? Oh, iyona lento ezolethana ukuthetha uphanda ngayo wena. Akuyona, kodwa ngithi yazi siseThekwini la, yazi kuphatha kanjani? Bafo mina nginandaba nokuthi sikuphi siseThekwini senzani. Wena bafo wena nama-drugs wena uhlangana naphi nama-drugs bafo? Cathi uya-15 ngikunikeze wona uqhamuke ezulwini. Cathi uNkulunkulu sephendula utitombo wena. Bafo nginandaba ukuthi imali ithatheni. Bafo hlukana nale staff. Le staff isona sifaka ukudla le ekhaya. Angithi yazi. Letha la lesikhwama. Hayi so ayikho lento yini. Pho manje bafo yaphi? Uyaphi manje? Kodwa kusala uzogcina ubuyi nawe yazi la ulala khona la. Uzokuyeka ngikubuka. Yebo baba angizile ngoku. Yebo nsizwalethu. Ukhala ngayo. Baba. Nefoni engiyiphethe la bengabe ngidayisa. Udayisa. Ake ngiyibona. Yona isa fresh. Bona ngajwayele ukuthi angazidona. Ayasebenza. Ayicofa. Yakho. Yebo. Uyidayisa mali. Hayi u300. Yakho nesiqiniseko. Yebo angesiqiniseko. Hayi njobe nganuki ngisho nawe nje yakho kanjani? Hayi yami. Hayi wemfana ungazodlala yakho. Yebo ngithe ukuyibhona ngaphela ngiyayidayisa. Hayi udayisa malini? 300. Amakhulu amathathu. Amadani. Yebo. Hayi mfana ngeke kodwa. Yebo ibiza isikhaya imali. Hayi right sir. Hayikhona ngiboni kahle kodwa hayikhona. Ayasebenza ngazi ona ayasebenza nje. Iqhamuka bomthetho ngaba ngiphazamisa.
Hayi ngeke bakuphazamise. Hayi, Nginesiqiniseko yami ngempela. Ngeke mfana ngiboni kahle ngeke. Hayi ngathi ngizobonga ke uqhubekele phambili. Ungalahli ithemba, please ungagive up. Ungalahli ithemba, please ungagive up. Future zoba Phone man. Phone man. Phone. Azo, Ula. hamba kanjani? Hawu Shosho mfethu, yazi. Fika staff mfethu, yazi. Saphusha kanjani? Hayi staff wona sihamba ngendlela. Hamba ngendlela. Ya iflopu sabanjwe lo mgidi wasekhaya. Uyakhanga imbaba yini? Akhumbula ukuthi ngangikhuza nini emotini. Istaff nami ngashiya emotini nawe waphuma wahamba baleka. So angazolala mina ebhedeni wafika naso staff la. Uthi wathi uzosifahlakisa mina nawe soba u2. Mfethu yazi kuyabhedala phela mekukanjalo phela. Mfethu kufanele kumcisha phela uRasu wakini phela. Ucisha yaziza ukuthi uthini yahlanya. Baba ayikho enye indlela, kufanele ngenze njani? Kufanele kumcisha uRasu wakini mfethu. Ngicisha ukwethu. Kufanele kumcisha, ngenze njani? Akhumbula ukuthi nawe uphuma ejele baba. Ngiyakhumbula. Uyazi uphuma kanzima kanjani ejele angithi? Sure. Eplazi umuntu nginamacala amaningi. Uyabona manje ufuna uphinde ubuyele phakathi na manje. Ayazi Ucabange baba, cabanga. Senako lo ukuthi mina ngibuza amafoni awafica le matafuleni bafanele kumcishele bese uRasu wakho. Ushiya le mpahla ke sambeke manje. Usithola lapho manje siphambe ungihambisa namanje. Futhi ukhululeka nama connection futhi ngizokuhlanganisela. Okay, asingamanje. Usambeke. Jwayela. Chita lona. Ebeka lento le. Seko. Ya. Mana manje? Nensanga nomjidi ibeka nje. Yibo. Bando. Yithini bando? Usidudla lokhulumayo mfowethu. Ngene. Awurazo. Correct. Hamba kanjani? Shosho, yasazale. Shosho, ayaphila. Ayaphila mfowethu. Sithini ngavalo wena? Mfowethu yazi khona impahla mfowethu engiyishaya ngayo mfowethu la.
Manje uhamba naye manje. Mfethu uTsepo mfethu yazi. Mfethu. Yeah, Azange ukuthi uzoshiya igama lami. La ngithi sicontesizela. Mfethu yazi mfethu. Kuthini ngani bafana? Awungamandi mfethu yazi khona impahla manje sijumpile mfethu ngicela ukuthi nje usiboleke lento zakho mfethu ishandisi yakho khona soyisotha manje. Khuluma imali ekhaya kudlalo bafana niyazi ngisebhizinisini bafana. Kodwa mfethu ngoba wazi time manje mfethu naba konje ukuthi mhlawumbe ungangenzela ifavor mfethu. Ngiyela ke intwana yabona intwana ngiyabheka awunaso lesi sibindi sababu wakho kodwa ke simnikeza le ntwana yona intwana engibheke manje yazi ngangikhophozile ngisona ngakuzwa razi uzoyishayisana lento uzoyithola imali yakho azoyithola emva kwesipani Spani mfethu bengisiphethe nje manje mfethu azoyithola emva kwesipani mfethu ya ungangithemba mfethu yabo ubona ke intwana letsimbi le intwana yabo letsimbi le intwana ne zoyisebenzisa kahle nje uzowazi isebenzisa mfethu uzokwazi isebenzisa sho yasebenza awutatazeli nje mfethu oyikhokhe nje ngathakazela idata mfethu le nhlamvu engayo Asabuza nhlamvu manje baba zishabu ngawo intwana Shorazi zibadla abantu bafana zithini bona ngempela ngisheshe nganikeza isibhamu kanje iziletha mfethu yazi yaphuthuma mfethu la ndiyazi umuntu agcina sela lejele mfethu awukhulume nerazo yakho phela amancane mfethu asibasimbi mfethu la zithini ngempela ya mfethu umshito kwalo mfethu usemndeni wajumpisa mfethu lempahla engiyiphusha mfethu yazini manje mfethu ngifuna ukuthi amsose mfethu yabo elaningi kusasa ngesidingo sibamsana yazi mfethu uzosithola mfethu wena ntwana uzosebenzisa sesibuyise mfethu hawala around mfethu asidinga ukuthi saza lento zamakheli mfethu yabo zimbamba kodwa hamba wena khuleka razi hayi emva kwesipani razo sikushayisela inombolo yakho correct sure mfethu asiyabona razi ngene manje ngirazi ntwana themba ntwana ayathembeka mfethu athemba mina razo esawuphinde ubonane raze correct ngisaluthela kwithama mfethu one time Hayibo bafo kwenzakalani manje siyahamba hayi bafo ya ngicabanga ukuthi ngihambe bafo sengibonela ukuthi angeke ngize ngikwazi ukuhlalisana nawe mntaba awu wakhuluma kuhlungu kanje mntaba baba kwenzakalani manje hayi ukuthi bafo awuyona le ndoda ebengicabanga ukuthi uyiyona awuyona le ndoda engicabanga ukuthi uyiyona so ngicabanga ukuthi kumele ngihambe bafo okay bafo imali bafo ngeke ngize nginqabele uma ukuthi ufuna ukuhamba yabo kwa ngicela ungisize bafo shawe inyongo kababa sitsongihlanganisela amakhathakhatha khona ihlathi engilaziyo ngalena ngicela mntaka baba ngoba ungacawe impilo yaseThekwini ngibeka isikhwama ungisize sambele mfethu umuntu ngabantu umuntu ngabantu umuntu ngabantu umuntu ngabantu umuntu ngabantu umuntu ngabantu kutheni sibulalana sodwa kutheni sibulalana sodwa kutheni sibulalana sodwa sodwa izandla zagezana kodwa sengichitheka igazi kusale nentanjani sokhalela kubani kuqala isimpi kudume nezulu lishaye nombani ngifisa ukuba free futhi ngihamkasabi kwani umuntu ngabantu sihlanganene ema-Afrika kuhlalwe phansi kuxoxisane kujatshulelwe unyaka kubekwe phansi ikhali kuboniswane ngokuhlupheka I'm proud to be an African nawe iba proud wenzani bafo bafo phuma bafo kuyaphoqa bafo engikwenzani nama ngithanda ukuthi kuyaphoqa phuma bafo bafo ngiyenzile ngiyenzile bafo kuyaphoqa bafo phuma lapho ngenzeni mfethu phuma
Sihlanga kekho. Balo. Sobani. Hayi ngena thubani. Hey, kwenzeke njani manje sisi? Ngikhona thubani. Kwenzeke bisahlaselwa wena ngomhlaba. Hey, ngomsabuza mfethu. Bangiphinde bangiphinde ukwenze wena mfethu. Hawu, Hey wena. Manje lana nami ngihamba la manje lana ngamsulu ukhuluma hlovi ngalana ngihambela nami angihlomile njengawe mfethu. Isikole sashiya sohloma. Bangikondela ngibamba futhi la ifoni yami ayikho kuyimanje ngikhuluma nje. hayibo. Leyo sanje kuyithenga ngo 3000. Yewena angazi njalo. Nokamba ngisawuthengana ngokuthenga nokamba mfethu. Ngithi ngihamba sami sihlomile phela manje sifone sibahlomela abantu laba mfethu. Hayibo ibhadi leli ndoda. Hey. Hayi bethu angazi ngizonze njani bethu phela ngisazi ngempela njani manje. Hayibo, into soyithini. Abafana awuthola isibhamu mhlawumbe ngcono manje. Hayi angazi. Hey, futhi sisame nje futhi sihlangana. Uwe futhi lo muntu wabamba wena bethu angazi indaba bethu. Bengakanani lo muntu wenza lento. Umfana nje ushotana nje umfana nje bethu ushotana nje ukahle usigushumbana nje. Wabo ukahle umfana ushotana. Hey bantu yena, kuthiwa njani ukubaleka sekubambile. Hey ubaleka lo mfana. Yewena, nakabalekani ke mina lapho ngibona ukuthi hayi ngicishe ngapho ngipheqezela umethe esithubeni umuntu ukuthi hayi mina. Hey ngoba sani ngakhungajeka mina. Yewena. Ababaleka umfana nesikhoma sami. Hayi wethu hayi akusenani kodwa kuzobe kulunga khona. Hayi ndoda fasesizame mfune yabona nje insimbi ziyafunakala. Uphetheni nkunzi uphetheni. Nawo le insimbi sesizame futhi ukuthi hayi asibatanise ngempela kambe. sibe igolana futhi. Sinda kanje bethu. Apha abancane sibabambe sibe. Hey babe. Ezafika ndoda. Ha. Ngabe kokwenza kanjani lapho umuntu? Hey, somkhombisa kahle lo muntu lo. Zesizame umuntu oyedwa kodwa. Hey, ngiyakutshela. Wenza ufunani mahlathini? To Nation Records. Hey nangi qhamuka lo mjida mfethu ake simuzwe ukuthi uthini asisibiza ngodliwo nje. Hey yaphuthi ngampela sizwe isikhala ngayo. Fona kaqedi umuntu ugijima esemoto yampampa umuntu. Hey Msiphozo kwenzakalani mfana mdala? Bafethu Ngena ngaphakathi mfethu kwenzakalani ngempela usufona ngondliwo nje.
Yenye intwana sekhaya ngibhekela phansi bafethu kodwa nje kade singintshela. Ini yona manje futhi. Hayibo. Abantwana soyithola lapha intwana pho manje. Yabo lapha esheya nje. Siyithola khona. Hayi for. Shine motor. Asithwale ngayo. Beka senza masisandile. Isithuthumeshini sona sijahile. Samba ngonyawo lonwabo, yeah. Samba ngonyawo lonwabo, yeah. We keep going. Samba ngonyawo lonwabo, yeah. Samba ngonyawo lonwabo, yeah. We keep going. Uyena lo mrepaqila zile nibonile bathukile bangibonile bazamile bahlulekile. Uplavile usefikile bamzondile bamthandile kanandaba ukhulekile. Now, yeah. Oh yeah, asithwale ngayo. Hawu babuyi baba. Simbambe lo. Machine. I feel it. Machine. Okay. Wena man. Samba baba. Hey, what? Hey. Samba, singabona. Yeah. Spanish shaking handle. Ya yikho ngaphandle ngane. Nami vela umanje ngoba ngokuhlala ngimashi ngahlala kakhulu ngalabo. Kodwa ngibe ngisizile ngani. Salusi. Ephansi. Zobamba. Yes. Hello? Yeah, mina. Yeah. Yeah, rise. Ayena khona leyo qalaza khona amatoho. Yeba ayena hlekisene kahle nayo. Ayikho ke. Rise. Okay, now be right here. Tahleli kahle. Yeah. I need my fucking money back. Ungaxolisa pause. Ungaxolisa uzothola imali yakho pause. I need my fucking money back. Please fucking xolele pause yacela baba. Ungaxolisa pause. Ungaxolisa pause. Ngizokunikeza imali yakho. Where's my money? Ngizokunikeza imali yakho pause. Kusayibambisa omunye umjita pause. Can't hear it. Ungaxolisa pause. Xolele pause. Ngiyacela pause. Nginomndeni pause ngiyaxolisa pause. Xolisa pause. You play with me. Pause yami ngixolele pause. I was giving you my stuff. But now I can see you making me stupid. Pause. Yabuza umuntu ngabantu Savusa ngamese mshini wami. Yewe. Awukhona mshini wami. Singaze ngivuse ngokapa. Shawu mshini wami. Shawu mshini wami manje. Kushayisisela mshini wami. Crayon futhi sentime number ne crayon man. Yes. Awunako kodwa bengithi zokushayisisela tamba yami inobono zakho. Ya Twani, yabona Twani. Singaze ngivuse ngokapa kanje futhi ngilela mnandi. Twani, phela usentwana kufanele Twani.
Fanele ntwana isibheke crayon thini. Khona ntwana ayincane kodwa ke 1000. Fine. Lalela ngifuna icrayon yakho ntwana. Una seshaya isipani yazi. Isipani sanjani lezo? So start uzungivuse ngokaphu ngilele. Hayi ntwana isipani ntwana. Yazi ntwana. Ya ngiyeza. Funa soshaya isipani ntwana nginesister engikoleta icrayon ntwana yazi. Ngiyazona. Uzokushayisela icrayon ntwana yazi. Ngiyeza. Phela makuthi khona imali ngisebenza yona. Simashe. Ikephi lo sister? Alila eduzane ntwana. Uthala phela isibhamu. Hayi ntwana. Phuma. Phindile imali yami. Kapati bengizoyiletha imali yakho. Imali yakho bengizayihlanganisa. Imali yami. Bengizoyiletha imali yakho. Bengizoyiletha bengisahlanganisa. Uyabona isimo sinjani negane. Bengisahlanganisa kapati imali yakho ngizoyikhokha. Yebo, sebenza ngalo muntu. Shanga imali yami la ke. Kapati ngiyacela manje. Cani ngizwela. Ngiyacela bandla cani ngizwela bandla. Ngiyabona isimo sinjani la ekhaya nengane. Awu kapati songazengibulalisa pho kapati ngiyaxolisa ngizoyikhokha imali yakho mekuphela inyanga kapati. Kapati ngiyaxolisa kapati imali yakho ngizoyikhokha uyasibona isimo sikanjani ngizoyihlanganisa nje kapati mekuphela inyanga nje imali yakho uzoyithola. Ngiyacela ungixolele kapati ngiyacela songazengibulalisa pho awu kapati. Awu kapati songazengibulalisa. Thula. Sheshe kapati lana bengazi nawe ukuthi sheshe man. Sheshe. John, ube wena. Hamba moya mubi. Uzolanda isikhoma sakho. Uzolanda isikhoma sakho. Hamba moya mubi. Hamba moya mubi la isikhoma sakho la moya mubi. Awungafa mina. Awu lo muntu nje ngithi ngimbulele. Awukasami sungazupoya kanje kasami. Uyapoya noma hayibo. Uyapoya noma hayi ngeke. Yebo. Lelela hamba moya mubi. Apha moya mubi. Hayibo. Eksebenzela lo mfana.